Ubaba njengoba sikhuliswe umama, ubaba wasikhulisanga, ubaba wasilahla sibancane. So manje angikwazi ukuvele ngithi ngizomngcwaba ngoba vele ngazama ukuthi ngithi ngiyabuyisana nomndeni wakhe. Umndeni wakhe akavuma ukubuyisana nawo. Kunalokho angifaka kuma-pochettino order. I-pochettino order isho ukuthi hlukana nalowo muntu lo. Ngaze ngaya enkantolo ngafika ngabuza enkantolo ukuthi manje nina manithi nina ngihlukane nobaba nisho ukuthini kanjalo ngoba lo muntu egcineni uzodinga ukuthi angcwatshwe yimina. Kwathiwa kona hayi akukho ukuthi mhlambe khona umuntu ongcwaba omunye akwazi ukuthi lo muntu ubani ofa kuqala. Ngase ngibuza mina ukuthi imoto endala mawuthenga entsha yibona ukuthi iyona kuyiphi imoto engafa kuqala ngoba mina ngiyazazi ukuthi ngeke ngife njengamanje. Kwathiwa hayi akukho lokho la umthetho uthi umuntu makathathe indawo yakhe. Wayithatha indawo yakho ukuthi ngifake i-pochettino order ukuthi ihlukane straight. Ubaba wayekufakeleleni i-protection order baba? Wayethe ngiyamhlukumeza la ekhaya, ngimjaha ngombese, ngenza yonke into, ngidla imali yakhe namantombazane, ngiphuza utshwala. Kwakulimaza lokho? Kwangilimaza kakhulu, angifuni ukuqamba amanga ngoba ubaba akangisizanga ngalutho. Kunalokho usiza ingane omunye umuntu wesifazane wakwazi ukuthi le ngane lena yenzele isitifiketi sob-security. Lokho kungiphatha kabi mina ngoba ngisebenza kuna-ID kunamhlanje. Ubaba akakaze angenzela lutho, angifuni ukuqamba amanga. Kungehlisa inyembezi kakhulu lokho ngoba manje kungizwisa ubuhlungu ngoba ekugcineni mazothiwa nathatha nasi isikhumbu uhambe ohlala phekwasi inyama ungayidlanga. Ingizwisa ubuhlungu kakhulu lo nto leyo. Hawu. Omunye umuntu mhlambe angalalela lolu daba athi nge-protection order nje kuphela usengaze angamfihli ubaba wakhe. Mhlambe ukuphinde usinike nje ezinye izathu ezenza ukuthi uthi ubaba angeke uze uye ukuyomlanda kakhulukazi nje sike sezokhuluma nanokuthi awuholi u350 awunayo i-ID ngenxa yakhe. Mhlambe ukusichazela nje ngalokho. Angiholi, anginayo imali, anginalutho, ngiphila ngengadi, nazi lapha eshe ingadi la ngiphila ngayo. Zonke izinto engizenza la ekhaya ngizenzela mina, akukho engikwenziwe umuntu engilindwa umuntu. Ubaba bedliwa imali yakhe la, idliwa yonke into yakhe la phezulu. Ngibuka abantu bezenzela izinto zakhe lana. Mina kodwa egcineni kuthiwa mina ngihambe ngomfihla. Ngomfihla kanjani umuntu adenza izinto phambi kwami? Le ngane akayenzela isitifiketi, mina ngingenzelwanga isitifiketi, ngenzelwanga ngisho i-ID mina. Ngamcela ubaba ngicela ungenzele i-ID ngikwazi ukuyibona, ngikwazi ukuyiphilela. Kuzobe namhlanje angina-ID. Mina ngivoti la eSouth Africa. Ngumuntu ohamba mina. Angikwazi nokuya lapha esibhedlela ngoba abantu bayavinjwa lapha esibhedlela. Mangigula ngigula la ekhaya ngize ngiphelele la ekhaya. Ngisinde la ekhaya ngivuke la ekhaya ngiphinde futhi ngiqhubeke ngisebenze. So nje ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngamfihla njengamanje impela. Ngifuna ukuthi zonke lezi zinto ezikwazi ukuphenduleka. Ubaba ushiye la washiya la isibongo sakhe angasilungisanga. Kunesibongo sakhe, isibongo sakhe kuthiwa ngapha eCape Town. Njoba kungapha eCape Town nje kubo wakhe. Mina ngisathi ngifuna lokho ukuthi kuvele ukuthi kahle kahle eCape Town uzalwa kuphi kanjani kwenzakalani zonke lezo zinto lezo. Kodwa ngeke ngikwazi njengamanje ngithi ngizokwazi ukuthi ngithi ngizomfihla ubaba bese ngingakwazanga ukuthola lezi zinto. Ubani umuntu ozongisiza kuzo zonke lezi zinto njoba eneselele njengamanje. Mina mangimthatha ngiyomgqiba mina ngicona into yakhe ikhulu ikwazi ukuphela ngikwazi ukuthola i-ID ngikwazi ukuthi kulandele indaba ukuthi kiwe le. Kwazi kuyotholakala ukuthi kwenzakalani ngoba ilula njengamanje u-anti uvumile wathi incwadi ikhona ise-Cape Town lo munye uyayiphika incwadi. Mhlambe sengiphetha nje uma uzwa kuthiwa ama-moshari lawa awakahulumeni agcwele anemzimba engalandiwe, mhlambe kuyakwenza yini ukuthi uthi ubaba ungahle umlande ngenxa yalokho ukuze uzolekelela ngokwehlisa isibalo sabantu abangalandiwe kuma-moshari noma nalokho akukunyakazisi? Kunzima kakhulu, angifuni ukuqamba amanga, kunzima kakhulu futhi bengizitshelile mina njengoba ngibona ngisebenza ngenza yonke into la ekhaya ukuthi ngiphumile out kuyena, kodwa ngokubuka ngesimo sokulalela nesokuzwa usungagcina usuthi uyakwenza kodwa manje ekugcineni futhi kuyizindleko ngoba lo muntu ungishiye ngenalutho, ngenamali, ngenalutho. Yabo, so manje ngizokwenza ngani mina kumanje? Kwakumanje ngiphelele njengoba nginje, nampo uphaca kuphela. Ngihambe engani-ke ngoba nginamali anginalutho. Nama-toilet akade ebhaliselwa awabhaliselanga? I-toilet labhaliswa selibhaliswa umfowethu ngoba wayekhona la ekhaya owakwethu ngizalwa naye. Walibhaliswa qedwa hamba. Bafika la bantu babhalisa ama-DP. Mina ngithola nga-DP anginawo. Ubaba indlu yakhe yaphuma la kwaMeseni. Dala yaphuma indlu yakhe la kwaMeseni ikhona la kwaMeseni kodwa yagcina isidayiswa ngoba ibangesavela isakhuluma indaba yayo. Mina ngayiluza leyo ndlu leyo.